sithi bashadana lo wesifazane wafaka indandatho engazange ifakwe umuntu wesifazane emhlabeni ngokwena. Kwaphuma emaphepheni kwawumshado otrendayo ngalezi yakhathi yayibize 35,000 kwakuyindandatho serious. Kwase kwenzeka iphutha-ke emthombeni elincane nje lokuthi lesikhathi laba abantu beshadile simamane kwakhula oyedwa akaze akhula, ngoba abaningi abantu abaphelelwa ukushada okudaleka lento kuthiwa i-divorce iningi labo uthathe kukhula oyedwa angakhuli. Kanti umshado uyaba ingane, umshado uyazalwa, umshado kuthiwe usukwazi ukuphenduka mawulele njengengane. Umshado uyakwazi ukukhaza, umshado uyakwazi ukuthi ubone ukuthi usuma, umshado ubone usuthi ncathu. Umshado inyo umshado manje abantu abazi ncathu, ubone umshado usugijima. Nikhona abazalwane, umshado uyafikelwa isikhathi sokuthi usuyakwazi simamani ukuthi ngicela ukuye toilet, kanti umusemncane awusho. Uvela uzwe nje na ukuthi ingane ayizekho right. Sanibonani bazalwane, so umshado uyakhula. Laba kwaba neshwa wakhula kancane kubaba kumama wama. Umuntu ke ungakhulile umshado ufuna ukuthithwa ngendlela ayebethithwa, uyibekela phambili, ahambisela phambili wami secishe kwasiphelile stop. Abantu mabesanda kushada kunendlela ababizana ngayo, babizana ngohande, ngobhebi, osweetheart. Lento leyo hande nosweetheart nobhebi iyayiphelela, akumenyezelwa ukuthi asizokubizana ngobhebi. Uvele ngabe kusayibhedekela nje. Uhanjwa nje. Uhanjwa. Olapho. Ukhula. Akho sichitho, akho sathane, akho demon. Ake sithi amen. Amen. So sekufika isikhathi ungasho ukuthi akaze ungenwe yini nange ngasangibizi ngala magama ayayiphelela, ungamkhumbuzi ikhunjuzwana ngoba nawe khona osuke ungazakwenzi nawe akakukhumbuzi, aliqhubeke uhambo. Ibandla balithi amen. Amen. Kwenzeka leli phutha lema Mthobeni kulo mndeni wakhula umshado nakubaba wama nakumama. Angithi kuna lamagama okubizwana ngawo makusanda kushadwa aya aphela. Abantu mabesanda kushada besho bephambana nje passage, ukhisi uqhuma nje passage, hayi ukuthi kuze kulindwe kuze kuthiwe ukhisi nje kungonakeleni. Hamba sihlangane seyishana ngomzimba nje makwabo beyazenzakalela. Uma besanda kushada zwethu, uma besanda kushada babambana amabelele ngathi bakhanda umntwana amabelele. Hambe kuyashisa lo ngakhulileke ethi sengihlashile ethi lo sesibeka bene space lapha, bene space okungalala ingane la, bene space atho mina ngcono ngehleke ngilale phansi ngoba kusho vele ngikunokela kabi. Akakhulike lo ukhula lo muntu. Kwenzeka leyo khula. Mansanda kushada akulokukhuluma ukuthi ngeke ngicela ispace ude kade sicela omunye umuntu nekunika nje usithatha sinjalo usiphose emlonyeni. Angikwazi nokuthi ubuxubeni. Sengiyaxoxa manje mazofuna Ngenzela le ndaba yami ngizwe kahle. Ake sithi amen. Amen. Khona umniyo, khona hamba. Yabaxabanisa le ndaba simamane. Indoda kuyiphatha kabi umuntu melokho eyibelesele njengephela. Hayi iphela futhi into enkulu kabi, kuthiwa iphela ngene endlebe mina ngaze intuthwane kuba ngathi kuhamba ibhasi. Intuthwane akaze ngene iphela, ngazi phela wasengathi kwenzekani. Sengisho nje intuthwane mangene intuthwane la uzumanga lenkulu kangaka engene lapha ufaka amanzi uzuyincenga wenze nje ukuthi intuthwane angazi lezi zigi phindile ngake ithatha intuthwane
Ngathi uhamba alesithi kuthiwa umuntu ungena iphele endlebeni akaze kungene kodwa nje uthwane nje niyasikahle elokathi awusangifuni ngenzeni awusangifuni yisho ukuthi awusazi awusayena loya ngenzeni izolezinto ezincane wafika lapha indoda ikhathala khona lithi iBhayibheli kungcono ukulala ehlathini ukulala endlini enethayo noma ophahleni kunokuhlala nomfazi okhuluma njalo ayivalelisa yahamba sengathi yabuya sanibona ngibasakwana sikhathele ukukhuluma into eyodwa ake sithi amen iyabe yathe ifikile kuzo plastic ngapha nangapha engqongqoza ngekepisi awusangi plastic ngiyababona plastic mina ngazi wena alithi bathi amen afika lapho indoda ikhuluma manje ayihambi indoda lo mama wazathi ezaciswa ukuthi kasena kodwa into eyayiduduza phethile intandathu kuthi noma senglahlile sengizokuthuhlala lahlala khona kodwa ngisahlonishwe phakathini nentandathu angifaka yona wazaca unes professional angithi wazi kahle umathumbe yazaca ikhanda aloti izandla azonke inyawo azonke kwenzeka into engavamile mapho usesele ngekhanda kusho ngoba vele umuntu usephekile kodwa elinkani ikhanda lowo sacamisha inyawo wasacamisha izandla waphela wawumthamo leli lokushaba behlala kulo ake sithi amen babe nenhlanhla kuba emakhele yona kodwa intuthuko yayingakafiki babesebenzisa i-bucket system Wafu uhlale nje ubuhleli sengathi uyihlalele kanti kunebhakede ngaphansi usuwenza number 2 qede usuku bucket system kwenye indawo sekhona namanje lokho ake sithi amen uthema yowenza lenkonzo ethi ulahle itholine paper yavele yaphuma qali ring antimini yavele yathi hushu ngene bhakede Ay, Hosea. Isimilo ke sesithi nendandatho pho bese ngikholwe lokubuye yini esengizovela ngayo phakathi kwabantu ngoba ibengiduduz wasuka ethi dadewethu uyophuma ngomnyango kwakhona into ethi kumbulina wachika emnyango wetoilet mayithi usondele ebhakedeni isimo sebhakede senqaba sathi ngeke ukwazi ukubheka ubhekile wagcina sekulwa ububili bukaNkulunkulu uthando noNkulunkulu ongcwele lo nkulunkulu uthando uzwide uye lomjikisayo amuse ebhakedeni mayithi uyasondela uNkulunkulu ongcwele ongezona okungcola athi cha angisondela kunje khona kwalwa ubuNkulunkulu bobubili ngiyakhuluma ke manje kwafika isikhathi la khona decide mphathi wohlelo ukuthi no iyophi into engingayenza angihambe reverse ngiyekula leli bhakede angisenza ukulibheka ngoba vele alibhekeki wahlehlela kulo mayifika kulo ezwe ukuthi uselithintile wasehlisa isandla wathumela isandla ebhakedeni wayisonke singena phakathi mase singena isandla phakathi wayalazisa hayi come on church shout amen ungakhohlwa thani mina ngiyindandatho kaJehova baleke kakhulu uNkulunkulu manje ayalazisa zwide kayitholi ayalazise kayitholi kodwa iphakathi ibhakede likhulu linezinto zakho
nginakusikhipha ngingabuyanga Yo. nometha kwenzekani lenyuka iphunga zenyuki lwane zenyuka ngengalo wathi noma kunjalo fakile hayi khipha uze kuba ngibuya nendandatho waqeda ukuza ukuthi mayalazisa lady bishop akayitholi waqala wayalazisa wabanga wacumbaza wayalazisa wabanga themba khathaleni wayizwa wathi weza ukuthi ucingo lo lengibanga weza ukuthi yiyo wenyoka nayo ashone empompeni wavulela amanzi wasondeza ingalo ehla amanzi ngengalo yagezeka eyiwasha ayibuyisele emoyeni bamba ibhakede mama umthumbe limele ngathini limele nathi ibhakede ithi inhle esebhakedeni izono zabantu indandatho ephakathi abantu isandla uJesu ingalo uthi chapter 59 bheka isandla sikaJehova sifinyeziwe ukuba singesindisi nendlebe yakhe inzima ukuba ingezwe no matter isimo sinjani ngifuna ukuzoqunga isibindi abantu basematini nabe sebeyidelile sebethi noma kuthiwa ukhona noma kuthiwa izono ziyathethelelwa mina sengile enhlobo engathethelelwa ayikho leyo nto isandla sikaJehova asifinyeziwe uma singesindisi khona ke thimehleli phansi ecabanga ukuthi ngendlela izisu engayikhipha ngayo angathethelelwa bona ngiyababona nje bephakamisa kusho ukuthi bona Nkosi izonywana mina ngengqondo ezonweni akho qondo uJesu qonda khona isandla sakhe Isaiah 53 ingalo kaJehova yambulelwe bani athi yakhula njengehlumela phambi kwakhe yakhula njengempande emhlabathini uthi ubani owakholwa ngesikuzwileyo ingalo kaJehova yambulelwa bani athi yakhula njengehlumela phambi kwakhe yakhula njengempande emhlabathini omile yasithezela ubuso abantu athi umuntu ogula ozobhlungu athi yebo yalinyazwa ngenxa yezono zethu sesifuna ukuthula masingeza la kusukela kimi kuza kuBishop kuza kuSimamane kuza kuZwidi kuza kuGogo noma uThombe umfundisi ungaphumana manje asitshene ukuthi uJesu wasithola senjani sibona sasithena nje bezokushumana lapho esake sathenda khona wakufaka wafika uJesu wafika kwesifazane waseSamaria wangakholwa ngaye wafika uJesu besefikile akabuza ukuthi waqala nini akabuza ukuthi wawuqalelani akabuza ukuthi ucabanga ukuyeka nini akabuza ukuthi wawuthi wenzani nikhona noma nikho bazalwane umesefikile umsebenzi wakhe shabani akalindi ngisho utshwala amathu udakiwe bugcolisizwe uJesu udlule etshwaleni obugcwele esifini vela akanandaba nesisu uyaphi uJesu enhlizweni mina nginabantu engibaziyo abasindiswa bedakini amen uTimothy ngicela bonke abasindiswe bafike ngo5 kufike lo bedakwe emanzi ke ucathi akazazi ngisho negama uthi laba bebesobha bemisa izandla uthi lo ngamthembi ubona ngo+4 senokhe kodwa umlomo ebefike linamandla ledlule
Asivume izono zakho. Izwi linamandla. La bengithi siyofunda khona sesiyokhota ngoba sihlala silifunda iBhayibheli. Chapter 23 verse 23. Bonke bonile abaseRoma. Bonke bonile basilelwe inkazimulo kaNkulunkulu. Balungisisiwe ngomusa ngokuhlengwa okuKristu Jesu amisileyo uNkulunkulu abe yinhlawulo ngokuvunywa kwezono noma ngokuyekelwa kwezono ezenziwe ngapha. Mufika Jesu noma umthombeni izona zivunywa ungafuna ziphi uyeke ziphi. Zingaki sanibona manje khona bazalwane. Kodwa siyayeke unelumisa isandla zivele ziwohloke njengenja uwohloka amakhizane mayishawa imamba. Igazi likaJesu njengemamba ishayisha zithi washa. Bacabanga ukuthi ukuphapha kwemvuselelo, ukuphapha kwetende, umdumo wensimbi usefuna nabo uyoqhaqhazela isizwe. Ngempesha akathi lokho kuqina kanti akusiko ikhona into engene. Inamandla tata wethu, inamandla edlula ithomoyi, inamandla yini lokho okunye okusha. Quiet. Ayithi fika umuntu ongenazona izinyawo ongeke bakwazi ukuyishaya icwecwe nethomoyi ngoba indaba ihliziyo. Kubonakalisa ukulunga kwakhe ngokuyekelwa kwesono. uJesu walanda thina ningcono nonke kunambazalwane. Mina ngizalwe ebukhosini bakuNkosi. Ma uzalwe ebukhosini, ebukhosini ubukhosi bonke bumnike insila yamadlozi. uJesu amandla akhe anqamlisekelo zamadlozi aqonda iminqo. Wangilanda wangenyula phakathi kwabantu. Kwaqhamuka iphandla kwasala inyongo, kwasala imisebenzi, kwasala imbuzi, kwasala inkomo. uJesu sefikile. uJesu mina ngisho uJesu obambisa ngoma sethwese ayosala amagobo ongaphuzwe ugobela. Akasekho lo osethola uJesu ngoba inamandla lento yasezulwini. Sesothandaza khuluma ngalo Jesu mina wabamba omnye ubaba mfundisi wami simama wabamba omnye ubaba esesitimeleni esebhungile esehleli nomfelekazi womuntu khona lapha hotel asalibeke ekhaya ashonyayo besitimeleni wa exe wahamba wayongena emsebenzini imidlile into yasezulwini. Lesi sinanda mathe sakhe somfelokazi sasimwelcome amayibuya simkhumule icathulo simthelela amanzi emanzini simfake inyama amanzi abanda sithi uthobe inyama amanzi abanda sibe sivula ibhodlela kabhiya simphuzisa. Mayifika ngalelo langa sekwehla inhlekelele wathi uthi khekhe nobhiya wathi baba wow mara kancane. Ayisonka nje lo mama umama oyingabele isonto eseka ngindoda uthi asho ukuthi simdlile inhlamvu yasezulwini. Isandla sikaJehova asifundise. Kucula nishibhili lento mayisifikile ayifuni ube nje osesilo oculayo ucula yayicula le ndoda ingaculi ngamanothi ithi lena manje
When ufuna ukuvuma ngestand hayi mina key Nkosiyami. isandla sikaJehova njengoba kumile vuselelo khoshathala babayanda silethi isandla thina ngeke silunge ngokwethu ngeke sikwazi ngeke simele into yalaba bantu bala kodwa isandla sandla dadewethu esafica umfazi waseSamaria ababezenza ngcono laba basebesize uJesu bazomcela uJesu umina lo wesifazana wase odayisa ngomzimba bathi mfundisi sebeyisikhathi selunch uJesu akafuna ukubaphoxa mfundisi uthi uJesu kunokudla engudlayo engingakwazi nokudla bathi Nkosi sebeyisikhathi sokunokudla engudla Watu Mfundisi state tukukhuluma ufuna ukuthi abantu ukhuluma wedwa bahleke wena sesothandana yona indoda mapinki yasindiswa kuleso sitimela esithi mama imabubhini noma yonke ibisivelithi uhambiswa samsizikazi ikholithi ithi ngicela uvulele amahebe amvulele mama ithi fun uyalazi avela abantu abanye ukuka Waliwa ngeBhayibheli. Waliwa isandla sikaJehova asinandaba noma ngabe unhloboni kanipende sesifikile sibuya na uphili ngicela ibandla lithi amen sesiyothandana buya na uphili sibuya na uphili lethi sinethisa asilethi isonto umuntu osonta nje umuntu odishebisi ngishina senashukela kodwa silethi into enamandla kunesonto insindiso kaJesu ethethelele umuntu isonto bazokhuluma ababili bazokhuluma abazalwa bazokhuluma uzalana nabo bethu uyaphapha bazoyibona lethi namandla
athi uPaul namahloni ngevangeli ngoba linamandla kakhulu. Silethe isandla sikaJehova sifikise. Bonakalisa ukulunga kwakhe. Ngokuyela kabazo zonke izona ezenziwayo ngakho. Isuke sifike inhlekele. Ikhipha intombazana enkibithweni iqhashisa okwezenze. Iqhashisa okwefinyila lekhe mhlawumbe. Lo okhipha naye ngawuyasebenza ngawuphila uwasha imoto ngawuhlala uyothola ipheshana elinomuqa angisekho sengisi mina ngowesilisa uthi uyafika usisi esakwenza waba isibotho esihlala sila afike endlini empty fikile uhlelele Notana umuntu esilokufuna nokusindisa uMahla. Masila emathekweni asizile kuzongxeka. Kodwa sizokhulula abantu. Kudala uzoyibona lesikho. Angithaze kanje. Angithokozayo unjengeshaphisi ehlafunwayo. Isibhele nokushukela mawusubhekile ekhishwe inani yale mfakanje. Leli vangeli lelitende limhlophe lizozala imshado. Thatha lento le ayinabo. Washayide bushayela abanye beshada wazowa-expire kushowe maklabishini bathi hlahlela amaklabishi greater masalad. Bazomangala ngoba kanjalo umuntu yakuKristu wistabesisha oqala kushunile kwasevela busha athi ushaya itempu zabantu bazoshayesa uJesu akunandaba ingane ezimbili noma ezintathu uJesu umaqusisa ngomshado akabuza ukuthi ingane ke Hayibambezele Hayibambezele Namo Jesu Sesiyathandaza Namo Jesu Namhlanje bengizothi sanibona usasa ngizokushayela serious namhlanje bengisazonibhaza usasa ngiyakufonela